Iqembu lamaBlitzboks lisazikhotha amanxeba kulandela umlenze waseNew Zealand weWorld Rugby Sevens Series ngeMpelasonto edlule lehlulwe emidlalweni emithathu eHamilton laqeda lomqhudelwano lizinze endaweni yeshumi. Manje lizofuna ukuguqula izinto emlenzeni waseSydney eAustralia ngeMpelasonto. Ngaphandle nje koqhubeka nezinhlelo zokuzilolonga njengenhlala yenza amaBlitzboks azinuke amakhwapha okuhlonza ukuthi izinto zibhimbe kuphi emlenzeni waseHamilton ngeMpelasonto. Iningizimu Afrika yakhala ngaphansi emidlalweni emithathu ibhekene neEngland, iKenya, iFiji yanqoba kuphela elaseJapan ngokuvula. Umdlalo wamaBlitzboks neminyaka engama-22 uJC Pretorius obegubha usuku lwakhe lokuzalwa namuhla uthi iqembu liwabhekisisile amaphutha kathi bebuka imidlalo edlule. We're not happy about the weekend's performance. We can only blame ourselves for the weekend's performance. Here and there we got momentum and we broke the momentum for ourselves. Umdlali oyibamba odongeni uAngelo Davids owaqokwa njengomdlali ovelele nyakenye eSingapore amaBlitz eguqisa iFiji kwamanqamu uthi ukungazixakekisi kuzobasiza eSydney. Yeah, we didn't do our basics well enough, so we should just stick to our structure, stick to our system, and just go out and do our basics well. Basics done well is that's what's going to pull us through to any games or whatever we do on the field. We should just stick to our basics. Iningizimu Afrika iqhathwe eqoqweni ubhi kanye neArgentina, eFrance neSamoa kanti ke kokuvula izogadulisana nezwe laseningizimu yeMelika ngomgqibelo ekuseni.